Umthetho wakho iprivacy yomunye umuntu awuyihloniphi nakancane nje. Hey, ke ne ke batlana le magazine. Lobo bufuhlululo obenzela kwami yini doti umuntu lo wenzile? Ke renovation. Zane. Uba nokunikeza igunya lokuthi wozo renovator la kwami. Xolani hamplela hore o dula mona. Yini le? Yini le? Re qeta ho nyala. Kanti Shatikane yami ungazongihlanyela wena. Hawu ma unosa tsibi. Xolani. Sondela. Ngisondele. Yini manje sewenze njani? Yini le? Yini lena? Usayilasa akashonga ukuthi amalobola bedile. Manje yini le? Mama uthi bengeke ngingashadi ngenxa yalokho. Bekumele uyeke. Lo muntu ubhizi manje lapha ekameleni lomkakho. Ubhizi uyaphithizela lapha masifunda. Xolani. Nkahlalusa. Okay? Uhlalusa ini? Lalela. Ubedile wena. Wenza ubuthuphethu. Lungisa lento. Lungisa lento. Ungene kanjani lapha? Ke bitsitse locksmith. Kanti ha ka more ena e tla le mathata a makana-kana. Ho reng o soka o ipakela? Hayi ngenze khona ngokusheshsha sobe ngibona.